asilungiseni sixoxe nondaba enhle Miyeza. Ndlovukazi, ngiye ngithi mina asohlukanisa phakathi kwe relationship umshado nocansi. Ave ku safe ukuthi usihlukanise lezinto. Yeah. And each component we understand the meaning yayo ne purpose yayo. Yeah. Asikhulume ngo-relationship singaba ku-relationship singathandani Ndlovukazi ngicela ke sibe clear ngalokho. In fact eSouth Africa 67% of relationships abantu abathandani kona benza lento esibiza phecelezi ngokuthi cathexis. Yini cathexis na? I-cathexis ila u-investe kumuntu emotionally, financially and sexually kodwa ungenayo i-connection between the two of you. All right. Ayike i-cathexis ikuduma izulu la ngaphandle. Iyona eningi in fact with true born relationships la owesilisa ethanda wesifazane nowesifazane ethanda wesilisa. Sikhumbule umlaleli ekhaya futhi enye into ukuthi singaba ku relationship for 5 years for 9 and for kanti sithandana but we are cathecting ngani na wena Ndlovukazi kumina you tick all the boxes. All right. Ufitha wonke izinto engithanda kumuntu wesifazane. Nami uyangiprefer. I can take care of you, I can look after you, I can impilo ibamnandi munami kodwa uthi ngaphakathi angikuzwa. Okay. But konke lokho Ndlovukazi kuba nomthelela kephi kwi sexuality that you are both practicing. Okay. Khona abantu abane sex yomhlaba aba enjoy ucansi lomhlaba kepha bathandana. And maningi lawo ma couples. It's unfortunate ukuthi baye basebenzise igama elithi I love you. Now ave ngilisaba lelo tema elithi I love you because lihamba nama expectations. Kungcono uthi kumina I'm loving you ungasho ukuthi I love you. Ngoba umuthi I love you you are giving me future. Uyang abuse ungiset up for a disaster future. Yaguz. Yeah. Rather say I'm loving you, it makes a lot of sense. But don't say you love me. You're lying. Umuthi I love you, you are normally even nama expectations of the future indaba I love you. Oh yes. Yeah. But I'm loving you should manje nje. Njengamanje. Don't hope for tomorrow. Okwamanje. So zonke lezinto Ndlovukazi sengiyibalile zicreate eSouth Africa iscenario where manje abantu manje they prefer to have sex without commitment. Okay.